uzuyingcinye nerastiki angumini akakanqalamile ayibambe endaweni ekabi lapho ngazibabona khona engakwanisa ukushatha awusanibonani masana wonke umuntu athi makhelwane wonke umuntu nentwala yakhe kodwa namhlanje iyaxoxa shaya uNkulunkulu esakhe lona ke kuthi udake utamtakwa uthulula umoya wami waseba specific into engilethela njengoba abafazi bonke bengekho sekuhlala qhani ngasekuvuthwa indlela ivuthiswa inje ngizocela uNkulunkulu ukuthi umntwana waba specific womfana uthi ke lo baba Chris lokho hamba akube nje ngokufisa kwakho simple uthi kodwa lo mama before kuthi kuzoba njalo uthi lo mntwana uma ngimthola angimfuneli mina futhi angizogweva naye mangimzala nje ngesingabi bengizomtetela esontweni phakathi ngishiya khona yo washo ukuthi umnikelo omngaka ulethe umnikelo engakakhulelwa amen kanti umnikelo wakhe une divine appointment vele leli khehla akhuluma nalo selizofa selidala lisabona umufundi iBhayibheli kuthiwa namehlala esefi phela bese kuvele kuzodingeka umuntu ozoreplace lo mami into kaNkulunkulu kuye ngoba kuyanothi unayo into kaNkulunkulu ngoba uyathufaza uthi ufaso ukuthi awunayo into kaNkulunkulu ekwazi ukuconnecta nesikhathi esiright yavela impendulo yakwathiwa kulungile kuzokwenzeka kanti vele lo mfana kufuna zoreplace yena lo khulumayo ukuthi kuzokwenzeka vele bekufuneka umuntu ozodlela ikhehla malishona athi take over ethempelini sanibonani bazalwane mayifike ekhaya zakhala sahlala isisu kwaphela ukuhlekwa uphenina ake sithi amen tshela umakhelwane ukuthi uphenina wami uzojapha namhlanje uphenina wami uzojapha namhlanje tshela umakhelwane ukuthi uphenina wami uzojapha ngo-2025 uphenina wami uzojapha 2025 omunye unyaka tshela umakhelwane ukuthi omunye unyaka Amen. Uhamba sengathi uhambe emasimini sisi uzoshintsha isitepu ngoba khona umuntu ozovela ithemba bese phela umuso unahlalo ithemba uvela udagozi uhambe sengathi ushuka uflower ngenyawo kodwa untombini lihamba kanjena uzoqonda manje uihlelo uhambe likeke njengenkalakala ake nishawo amen mane khona ngoba kunegama enizofika lenze isimo sakho noma kade wagcina ukunciphisa ishiya yibo kahle ngeke bese ngiyiyekile nje nokuyifasa ngebhande lelibambisa isu uzothenga ngoba khona igama izofika uzothengisafisi lo muntu osekhulile laphinda ashintshe hayi ukuthi khona kuyabheda kakhulu kodwa ngithi kusibamba ngithi kusiqoqa uyophefumula kahle after church ngicela sithi amen Sunday yesibusiso Amen. omunye ndaba ezitha uthi kade ngafika la unyaka ka38 futhi lo muntu wafika uJesu engakazalwa la ecimini laseBethesda uthi angithi uyabona umuntu mayegula bayaza abantu bagulela mhlawumbe umawugula abantu nje bayaza bazokubona abe befike kabili ngosuku sinti begcine sebefika la still ungasinti gcine sebeqisa usuku kuba ungasinti bakubone kanje ngeviki kuba ungasinti bayafuma kuwe
bagcina sebefonela amanesini ukuthi unjani. Nikhona abazalwa uqhubeka ungasindi. Hayi nakhona lapho begcine becheka kanye noma ngenyanga. Nikhona abazalwa abantu banjalo. Lo wahlala 38 years. Kusho ukuthi wafika nabantu bakubo bazomseva lawo malanga. Mawele nonkosikazi wakhe ufika khona. Akafi. Usunkosikazi uhlanziswa fasilahlala endlu yakhathala ma ugula sinda phela ungasindi hey ngeke ngisho ukuthi ngithini kodwa khona ngithini ngeke phela ngikude nento eyodwa akasindi akafi hayi ngoba engasamthandi kuyakhathaza nje nokuthi uyashintsha ngeke lokudla ubuthu nalolu hambo lokumuntu asindi akafi uyathandaza uyazela kuzwakala sanibonani bazalwane amen. Lena ke wavele wathi uJesu kuye uyathanda usinda uthi yebo uthi thakatha uhlaka lwakho wavele wezwa amandla okusuka umama luthabatha njobe senenkani kwabahlangana naye ethwele uhlaka ethwele uhlaka kuyisa ukuthi hey phumani kimi oqala zenze ngizokuzwa ngibona senikhona ngibona indaba uhlaka yimi bengilele mangavula la emzimbeni ngihlaza kulala sanibonani bazalwane ola khona uthekini angithabatha uhlaka nami ukhona into efuna ukwenza kwakho amen. Asifundele chapter 18 verse number 1 Genesis. uJehova wabonakala kuye ngase-Okhini aseMamre. Okay, engifuna nikwazi ukuqala bazalwane mama engibathandayo. Uma mina ngifika phakathi kwenu, umsebenzi kampostoli nokamama uloku bekhuluma ngezono, kunabashewayo. Anasi lesikhathi. Abangeke wenze into yazi kahle ukuthi ngifuna lokukhulumana nanthelo namhlanje. Mama ngizokhuluma la kumabandla amasanzi ami njengompostoli. Ngifike njengomkhulu webandla. Uma kufika umkhulu nje ekhaya nikhona bazalwane ubuya ngisho ingane besibhungile ihlala ehlathini sizokuthola umkhulu ufikile kuzoba mnandi ekhaya ngoba umkhulu manginganda noma ingane ishawa unike yabalekela umkhulu vele ethi bamba mana lapha wena awumthidi ngithi mthidi unangane hamba izalo zoyishaya hayile esho yakho umkhulu uyisibusiso. Amen. Nami ngikhona la ngizobhodla isibusiso. Amen. Uma ngifulathela nje khona izinto ezovumbuka njengemvukuzane. Ucathi kade kufika umuntu omdala ngokolimi lwasemhlabeni idlozi lebandla. Amen. Angakhuluma. Itrend iseni ngoba niyayithanda leyo sekuyothiwa ke ngikhonzisa amadlozi. Kukhona umuntu ngokukaNkulunkulu ophiwe igunya. Nikhona bazalwane nokuthi noma kuthiwa into beyingezikwenzeka athi le izokwenzeka. Kuzoqhuma imisebenzi, kuzoqhuma imishado, kuzoqhuma imoto, kuzoqhuma ukuthula, kuzoqhuma imizi. Mawulale emkhukhwini ubhale ngaphandle ufike ubhale ukuthi bye mkhukhu. Amen. Ungangibuza ukuthi ngiphuma nini ndaba yakho kodwa kufuna ukwazi ukuthi bye ngahamba. Bye RDP. Ngoba lezi nje RDP akuzona ezabazalwane. I-shelter yokuthi ufihle ikhanda. Ngoba lithe iBhayibheli ngeke sibenisile siyoba zinhloko. Muhlala endlini yomxhaso abakwazi ukuxhasa indlala ifa yezulu. Usuku ugogobele njengomntelele entabeni. Izophuma imali yakho wakho umuzi wakho uthandayo endaweni oyithandayo endaweni enepeace. Amen. Baningela abahlala khona abathandi umsindo ngendlela awuzwani umsindo kodwa uswazi wawuvumela. Usukuza udanzele noma uxoso ephinde ukwata usubona umuntu obangathi kodwa inkosi yami sathini ngendaba yomsindo athi udlalisela unyawo kancane ayisekho into ngayenza. Sanibonani bazalwane.
isizathu awubelongi la khona lapho ubelonga khona. Amen. Oh, hallelujah. Angazi bazalwa ngangakhuluma ngelanga mangekhona la mhlambe kwenye indawo umthetho khona impilo kumele siphile umele ukuphila impilo yakho nje ekhululekile mufuyile imbuzi zakho neenkukhu zakho izinkukhu izinja mazidla amaqanda zidla amaqanda einkukhu zakho kushuthi izinja zakho zidla amaqanda einkukhu zakho izinja zakho zidle amazinyane eimbuzi zakho ngekho into zokuba nomsindo einkukhu zakho zidla utamatisi wakho okusukhipha imbali ezinhle izubelo ukuthula umthetho wakho nakufuna ube nomakhelwane asibizele kuba nomakhelwane ngisho amen bazalwane awiphili impilo ekhulekile ngoba umuntu nomakhelwane inkukhu angazi inkukhu idalwa nenindlela ivela inkukhu umuntu bayiphosela isikhokho nithenga lo mqhakazo lozumixile isiyithuthile isikomakhelwane inkukhu ave yixo ngoba ayizwani ukuthula umthetho lo singabantu bepeace. Amen. Amen. Asifunde ngalona ziyajika izinto namhlanje. Amen. Laba jwayele ukuqaqa amabhawoti asuke esefasile kuthiwa khona kuthiwa iCubani Q20. Siphethe iQ20 yasezulwini namhlanje. Sizothi nje tsa ayifutha kakhulu ungayimoshi tsa. Boso unikeza iminute ungaliqaqa nangesalo hawu emadoda bese ngize ngafuna uma shifting bikubuke nje ibhawoti kanti iQ20 vele ithambise ziyathambisa. Abantu akade behleka basazokhala bekhalisa ukubona uNkulunkulu ekuphakamisa phambi kwabo. Sanibonani bazalwane. Ubani ofunda kahle isiZulu la ekhaya? Usibone. Funda. uJehova wabonakala kuye ngasema-okhini aseMamre. Mara lesisushakile. Ubunika abantu uyazi umuntu ofunda kakhulu iBhayibheli because uligcina ngashadile. Ufunda nomunyaka usudedela umuntu ofunda. Angazi vele kunento nje angazi bavele igcine bengashadana bese bamuntu eBhayibheli uJehova wabonakala. Sena umphofo amindisa hambe nawe lemijende bandlele lihambe lokufunda ligcina ngane. Bethanda nje ukufunda kwakho bengathanda ukushada na. uJehova wabonakala ngasema-okhini ase-Embo. Sanibonani basa. Funda namhlanje kusasa kufuna sifike uthi ufunda mambani ushiwo ukuthi ufunda mambani nokufunda kwakho ukusebenza. Amen. Into yakho la ibodzela uNkulunkulu uzoyiletha uzovela ayilethe nje. Uthi ngizothwa ngithanda ukuyovela oliva. Ngiyovela oliva lapha kwaNcane. Ilethe kuyilethe ngetrade. Akengisho alemali. uJehova wabonakala kuye ngasema-okhini aseMamre. Yinhlanhla yona leyo ukuthi uJehova abonakale kuwe kwabanye ngabonakali. Khona abantu abangamboni uJehova noma sekufanele bambone avela ngabonakali. Shaya mama. Ehlezi emnyango wetende ngesikhathi sokushisa kwemini. uAbraham wayehleli emnyango wetende ngesikhathi sokushisa kwemini. Waphakamisa amehlo Waphakamisa amehlo akhe. Wabuka. Bheka amadoda amathathu. Wabona amadoda amathathu. Ayemi phambi kwakhe. Amile phambi kwakhe. Wathi ukuba awabone. Wasuka emnyango wetende. Wagijima. Ukwahlangabeza. Okay. Ake sithi wagijima. Lento soyikhuluma inogijima, inosheshisa, inophuthuma. Inobani? Inogijima, inosheshisa, inophuthuma. Ngifuna ke manje kuvele igama elifuze elihamba njengalawo magama. Uvela uthi 1 ngizobona ukuthi Yesu. Awuqale futhi ufunde sisi. Waphakamisa amehlo akhe wabuka. Bheka amadoda amathathu ayemi phambi kwakhe. Wathi ukuba awabone. Wasuka emnyango wetende. Wagijima ukuwahlangabeza. Hawumemezani phela? Awuphinde ufunda bezwana kahle abantu basho ngathi sicathamia khona abanye bathu. Bathule nje abanye ngathi abalazi. Yalangi
bathule kanti icula balaza asiyenzi leyo nto lapha uphinde ufunde ngifuna amanizo legama lisondele kulamagama vele 1 shaya wasuka emnyango wetende wagijima ukuwahlangabeza wakhothama wathi Nkosi uma ngifumene umusa emehlweni akho mawungadluli encekweni yakho makulethwe ingcosana yamanzi nigeze izinyawo zenu niphumule phansi komuthi ngizakulanda ucezu lwesinkwa nithokozise izinhliziyo zenu andukuba nidlule njengokuba senifikile encekwini yenu athi yenza njengokusho kwakho uAbrahama waphuthuma etendeni kuSara wathi sheshisa 3 uthathe amaseya amathathu empuphu exolekileyo uyiqove wenze amaqebelengwane uAbrahama wagijima waya ezinkomeni walanda ithole elihle nelinonileyo walinika encekwini yashesha angishayizana nibambi kuyashesha yaphuthuma yagijima kusho ukuthi mama uncane uma kufika isikhathi sesibusiso noma ngabe unesayinazi kusuke kufanele uyi-attende late mawuthi ngiyasheshisa ezitiye namba ukuthi no uthi sayinazi stop njengamanje isikhathi siyangisha ngizoku-attenda sengihleli kusofa uyazi mina nawe sisuka kude siyabona kodwa njengamanje ngiyashesha noma uyindoda uma kumele uNkulunkulu akubusise ngokuthi wow singashona emathuleni ngoba khona isibusiso esizongidlula ngisandla samanje sheshisa phuthuma gijima ake sithi amen qhubeka mama wathatha amaganga nobisi amaqanga noma amagaqa khona lokho shaya nobisi nethole amaganga noma amaqanga ziqheka ake sithi iqheka babona abakhulela emakhaya khona iqheka amasavuthiwe iqheka angadliwa zingane angadliwa umama adliwa umnomzana wekhaya kukhishwa umlaza nomtshezi ayachema bese ebasemazuthi awu amen shaya wathatha khona wathatha amangqanga nobisi nethole abelungisile wakubeka phambi kwawo yes wema ngakuwo phansi komuthi bamba ukuze uthole lokho okufunayo thatha lokho nakho uhambise khona ukuze ubuye nalokho ngena amen akekho umuntu ongenalutho ngakho uthatha imali maqhabaza umshazi ya uthatha nakho ukuze ubuye nonke njengoba kade niza lapha nje benizolanda beningalethile kodwa kuba sengathi uyaletha ukuze uthole something yona lo behleli phansi ongalethanga lutho akatholanga lutho ngoba la inkosi iyaletha amen amen uthola phi abanako utsotsi basithemba shaya mama wema ngakuwo phansi komuthi number 2 mhlawumbe ngichaza lokho wema ngakuwo phansi komuthi yes adla number 1 bazalwane sibambe sisheshe sidaba yami sibanani nalo ukuthi umuntu makufunda ekhaya ukuthi nimhloma mageke ikwashi izinto zala ekhaya senu mina njengoba ngihlangane nje nekwashi futhi ungangithusi na 100% juiceness namabhiskiti phela uzwe ngoba into njani umsuku ungicabanele umoya wokucishana loswazi wakwenza waze wasitokha amabhiskiti sekuze kunomama okubhakelayo nje ubhakela ukuthi makwenzeka kufika ama-guest sorry sizizowadla ney'ngane zakho mina ngifuna upheke ati frozen inyama nje
Ngizohlala umuthi nje ngizovele ngizengizozelisa hawu baba ngathi uyosela cha hayi ngiphumule ukuthi angijahile. Lady Frost. Pheka abantu bahle. Nkosi yami. Kodwa maqhoboza bayabanjezelwa abantu ngoba laba bebemeze kuye bayegomoro naseSodoma. Kodwa kufuna kwenza indlela ukubabambezela. Uma babambezela ke mampostoli uthi ngicela ukulungisela ucezwana lesiko. Luyavela manje njengoba kufunda nje. Sekuvela iqhaqha nobisi nani netholo. Luyavela ucezwana. Kodwa indlela yokubamba abantu uhambisa amanzi ngendishi nemfaduko yokusula izandla kanti inkukhu isaqhuba. Ngeke beweqe ngaphezulu. Ubenza amatheli gas phansi. Bathi trail yangena kathi inyama isasetshenzwa. Ngoba ufuna isibusiso. Akanithi amen. Labo fohla bama snacks akho namapeanut dlana wedwa nezingane zakho. Oqala umbuza ngathi ngiyezwana namapeanut kodwa akekho umuntu ongezwana nokudla. Basha lithi iBhayibheli wama eduze kwabo esihlahleni ake sithi wama. Uma mama wenzela umyeni wakudla umamzoza wenzela ubaba umzoza ukudla. Uhlale eduze kwakhe awubeki ukudla uhambe yoba business ayinibizinga ayina akekho umuntu ongasi business simase ngibeke ukudla mshazi salithandaza bhuti wami akuyena ukuphelela kwakhona lokho mbekele mhlambise indoda isulisa izandla ngemfaduko sengathi izandla bezimanzi indoda iyathelwa amanzi ibhoni ngoba indoda inkosi. Yes. Hayi ubeka imfaduko emanzi esosweni uthi akasuka izandla ziyahlala. Bese ukhipha imfaduko hayi legcwele amafutha asekitchen iyodwa le ngiyakwazi wena nthi noma ungafaka ibuko ngiyabona ukuthi ngale kweyibuko lomuntu ngiyakwazi. Ngiyakwazi ngozele etendeni lamafutha ngiyakwazi nthi. Ibuko ngiyayibona kodwa ngiyakubona uwe ngale kweyibuko. Inkandla engekho ikhona manje kodwa uwe nthi wena nje. Asambe esisula izandla bese uyabusisa noma uyabonga baba nakudla umyeni wami esazodla usise uzobusise nezandla esibhekile. Amen. Bese edla uhlale eduze kwakhe. Khona abaqala zameka hlale eduze kwakhe ukuze nekhinca ukuthi asikisi manje. Ngithela amanzi ehlise ukuthi uyakhipha. Hayi le yakho ethi nekhinca uthi hey! Wangiphendulela weNkulunkulu. Ngoba umuntu ngeke akhince ingekho ingqondo kuyo. Khona umuntu akucabangayo. Wama eduze kwabo badla. Ngifuna ubone ukuthi ukuhlala eduze kwakhe edla kunama benefit akho. Shaya mama. Athi kuye uphi uSara umkakho na? Umbuzo uthi umebebeke wahamba bebezobuza kubani. Number 1 Mampostoli uhlobo lomnikelo osukulwenza lwesidlo esumnikelo noma ngabe owemali noma ngabe owani uyakhulumela wembula izinto zakhe eziqashile banele ukudla mntaka mthiyana kwavele kwavuka isambulo ukuthi like ababuzi ukuthi ubani umama walayikha igama uhlobo lokudla bakudlayo kwenza isiprofeto siphakame sithi la ekhaya kunobani kunosara bengambuzanga shaya mama qhubeka wathi
etendeni. Nangu etendeni. Wayesethi impela ngiyakubuyela kuwe emva konyaka ngalesi sikhathi. Bheka khona umkakho uSara uyakuba nendodana. Ababuzanga ukuthi uyazala noma akazali. Azikho nje indaba ezixoxiwe la. Kunele kwahlangana kavunyelwa nti siyavuma ungena siyavuma ukuzinza kancane kwashija ubane kwasho ukusheshsha kwasho ukuphuthuma. Kusho ukuthi labo abantu bakaNkulunkulu abazazi indaba zala ekhaya. Kodwa into yasezulwini ngendlela abamukelwe ngayo iletha zonke idingo zekhaya. Abaninzwanga benzothi amen kakhulu. uAbraham nomakhe baletha abanakho kwase kuthi indlela abakulethe ngabanakho kwase kusebanika nabo lokho abangenakho futhi bese bengasayijethi bonke babenakho. Ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi uyatshelwa kabuzwa ukuthi umkakho uyazala na. Number 1 akabuzwa ukuthi ubani igama lomkakho livele lavela escreenini sesibusiso. Thana escreenini sesibusiso. Sarah. Hayes for such a spirit of makambra na mapambano pombe Christian kasabachi. Inzalo ayikho. Yaphelele message. Unyaka ozayo ngalesi sikhathi. Amen. Uzobe phethe umntwana. Shayama. uSara wakuzwa lokhu esemnyango wetende ongasemva kwakhe. Futhi lenhlobo yalabo mama bathina umyeni wakhe vakashele ilokhu ihamba ibunathi ledlule edini. Khuluma wezwe esemnyango wetende lendlu. Come on. Kepha oAbrahama noSara basebegugile. Beneminyaka eminingi. Kwase kuphelile kuSara okwabesifazane. Ngithanda lesiswati. Elesiswati lithi wayengasayi uSara esikhathini. Umuntu wesifazane uma engasayi endaweni yabesifazane usuke ngasezuzana. Yingakho noma ungamhle kanjani uma usukhule wafika ebudaleni bokuthi awusayi endaweni yakho. Makufika umuntu ethi ufuna ukushada nawe umbuzo ukuthi udinga mina ukuthi ukucinezise uhamba noma udinga abantwana bese sivumelana manje udinga abantwana uthi ngicela undlule ngoba ufuna ukubuso nobuhlo angiseyona leyo nto ethelelana abantwana. Ake sithi amen. Babe ngesenakho wayengesenakho shayama. uSara wahleka phakathi kwakhe wathi lapho sengimdala nenkosi yami igugile. Ngimdala inkosi yami igugile. Ngiyakuba nalenjabulo na. uJehova wathi kuAbraham wamzama umngaka emvela umnyaka omngaka. Sengize ngadedela indoda ngathi ayizale kusise zala umfana uIshmayeli. Ngisazozala nami. Ayikwazi kwenzeka leyo nto. Shayama. uJehova wathi kuAbraham uhlekeleni uSara ethi ingala ngizakuzala ngimdala na. Come on. Kukhona into emahlula uJehova na. Ngithanda verse 14. Now to verse 14. Verse 14 nampostolo uthi ikhona yini into emehlulayo uNkulunkulu na. Sefuna ke babunzuza vele lelo qiniso ukuthi yebo ikhona. Ibeko bathi yini. Ngoba noma sicula sithi akehlulwa lutho. In him there is no failure. Amen. Ake sithi amen. Amen. Uthi simo ngasisavuma kusholutho. Uma kwazi ukuvusa umuntu efile ushuthi unamandla ukuthi akhulele umuntu esemdala esegugile. Ayikho into okuyenzeki. Unamandla okukhulumisa umuntu esingisi engafundile, unamandla okunikeza isikhundla umuntu emsebenzini aphathe abantu abafundile engafundile ngoba in him there is no failure. Yona into bezibethi ka inyanga ihamba siyayisakuthwele ngeke phela sifunde lo msebenzi esonza lathi na siyafundela 7 years 4 years 3 years kuqhamuka umuntu nje ngisisingisi sakho mesikhuluma uyasithi siyaqhamuka kodwa kuthi suspect in There is no failure. wena uzana imfundo mina ngizama uNkulunkulu. Amen.
kuye okungekho okungenzeki. Ake sithi amen. Ufuna namhlanje sibreak lama cases Inkosi Jesu. sesothandaza. Amen. Akutshela ikhonto engenzeki. kuNkulunkulu kuyenzeka. I'm about to pray. Amen. kuNkulunkulu kuyenzeka. Amen. Baletha kuye ithole namaqanga nobisi badla kwasekwehlisa usizo. Yini lona nayo esandleni sakho njengamanje?